Sanibonani webafethu, nini enikwazi ukugijimisa indaba, enithanda ukushushumbisa indaba zizefike kubanini bazo. Ake nisilekelele nitshela umsholozi akhuze ley'xhwanguxhwangu lezi ezimlandelayo. Ngoba uyabona nje lana, lo umngani wami, sizitabani sonke. Wayengibuza ebona lo budididi obushaywa i-MK kuthiwa isaye eParliament ihoxisa amacala, alihoxisiwe, limisiwe. Uyangibuza la uthi wena bengiyikhankasela i-MK mina, ngiyiyo namanje ngiyiyo. I-MK mina nganikela imali yami mina, imali yomndeni wami, imali yamakhosikazi ami ngikaniwe mina. And mina ngijiki, angifani nongizwe mina nobani bani, mina ngijiki. Impela ngafaselwa amasende esiswini njengeqhude mina, angijiki ukuthi into engiyikhulumayo ngiyama kuyo, noma ungangibulala ngiyofela kuyo ngoba ngiyakholelwa entweni engiyikhulumayo. Angimane ngikhulume, ngikhuluma ngoba ngibona ukuthi kuyonakala izinto ziphuma esandleni. Angijiki ukuthi ngiyi-MK, ngisho endlini abafazi bami bethi bayinkatha bona. Lo nomunye wale mame ethe mame kulokhunjwa inkatha kodwa akavotanga, babanqabele eNewcastle ukuthi barejiste ePitoli. Lo sePitoli wakwazi ukuvota, wavotela inkatha, athi uyinkatha nkayena. Kwamele sixabane, ngamisa ikhanda ngoba mina ikhanda ngiyalimisa. Angijiki nje entweni enisuke sengiyishilo mina. Ngathi cha, mina nje MK, uma kuthi kuyahlukana mane kuhlukane, kodwa mina ngiyi-MK. But no, asizwe into ye-MK, uphathile uZuma nangendaba noNanyezi. Okusha manje ngiphakathi, ngakhipha imali yomndeni wami mina nakho ngifaka ku-MK, ngayikhankasela. Bafika abantu kwathi uZuma uthi akafune izitabane. Ngabona ulokhunjana untombi eyiningi, ngabona intombi eyiningi ekhona, ngabuya futhi ngazokhankasa la. Kodwa umuthi ukhuluma iqiniso, ngoba ngikhuluma iqiniso nje ngalo baba owagila imkhuba. Baningi ngoba besibazi abagila imkhuba bephila ngey'mali zabantu. Ngisho ubaba Dlamuka esayilalela ngokuthula. Khona abantu ayebaqole badayisela ilokhunjana iy'tende, abadayisela iy'tende bagcine bangayitholile, abadayisela inkomo eyodwa ayidayisela umuntu. Yinto ezaziyo lezo. Uma ngikhuluma ngosibuthelezi wasokhozini, ngake ngakuveza kwenye ividiyo lonto leyo. Ngiyothi uma ngabe sekunesikhathi sokuthi ngiveze lonto kuthiwa kwakade kuthuleleni, uma ungakaqondani nevidiyo yami ngikhuluma lonto leyo, akusho ukuthi ayikakhulunywa lonto leyo. Lana sikhuluma ngokunye ukuthi lo muntu useyocasha laphana. Hey, uyayizonda i-MK. Ngingazonda into engifaka imali yami, imali yabafazi bami lapha, ngayifaka kuleli qembu bese kuthiwa mina ngiyalizonda futhi lelo qembu kanjani? Anisile, sicela ukuthi na abaholi baleli qembu bethuke laba sebeyazi bakhulume nalabantu, babapha umqondo. Ngoba manje sekubuka ngathi yabona leli qembu leli ngempela lizofa liphele nya. Bafethu phakathi na emhlabeni sehlukene, khona abantu abanamadlozi abo futhi amadlozi abangafuni ngabo. Khona abantu nje abanamadlozi abo, abantu be-MK nje labafika khona abafuni uku-understand ukuthi kuthini. Okay, uphendula i-comment, lo muntu lona wayekhankasa. Bafike nje kuthiwa hawu ufike uthukwe. Lento izophuma esandleni webafethu, ngoba ngesiyeka abantu thina loku mina nje as alabasters one, ngeke ngiyeke umuntu eloku ebhizi engichapha pheka umsebenzi ongake ngawenza. Abantu omama nomakhosi abafuna iy'kipa, befuna iy'kipa ze-MK bekuthenga o-400, kuthiwa zwane-ke sithembe wena, sifaka imali yethu la, sifuna iy'kipa namabhareti. Abantu befaka iy'mali, ngiyibhizi. Bese kuthiwa-ke manje, hey uyazonda, ngizokhathala mina nje ngizokhathala. And uma sengikhathele nedlozi lami ngizokhathala umuntu othi uloyiwe. Hayi kahleni bakwethu, ake nikhuzele iy'xhwanguxhwangu. Baholi be-MK ake nisisize nikhuzele iy'xhwanguxhwangu. Sasebenza kwi-MK thina, sasebenza kabi kwi-MK. Sincenca abantu bevote ePitoli la, ngisho umfethu omdala Lotus Garden, Soshanguve, Mabopane, sabajika abantu bayi-MK ababekade beyinkatha abaningi, abanye bewu-ANC, sabajika.
Hayi nina, leli qembu ezophela be umlotha ngoba manje la kugcwele ixhwanguxhwangu oroza abantu abanga-understand abavele bakhulume bavele bathukane bengayibheki situation ukuthi ithini. Hayi kahleni bakwethu ngeke siyeke phela uthi omunye hayi awusumlandeli kaMthandeni ngempela wena uMthandeni wathi umuntu kaNkulunkulu yenu yakholwa. Uma ngabe uMthandeni ekholwa angeke cindezelwe umuntu ngento zebhizinisi. Lento izebhizinisi. Ngithe ngikhuluma ngoba nami ngi-understand ibhizinisi. Ungeke nje uthi ufika kubantu uzothemba abantu ongabazo kade besebenza. Senifungane yabantu ke manje ngoba inkosi yami ke inemcondo ke inkosi yami nepakaza lesisu sicindezeleke manje noma kumele hayi ngeke mina ngumuntu mina umuntu ngeke ngajike esontweni ngujunior pastor nginabo ubuntu ngiyayibheka into before ngikhulume ngiyibhekisise ukuthi lenti yapi bese ngivumbula esesenza ukuthi simele abantu mhlambe sifuna kuthiwa ziyaphuma imali singene kuso. Hayi kahleni nina. Hey kahleni bantu be-MK ake niphatheni kahle. Awukwazi ukuthi uvela u-attack nje. Ungabhekisisi ungacwaningi. Senihlula nje ukufunda le comment ukuthi ho. Nomuntu ucommentile lo muntu benzi lo muntu hey kahleni bantu be-MK ngizogcina ngiphume esandleni. Ngizogcina ngiphume esandleni angisabi umuntu ke mina. Angisabi umuntu uma ngihlula nje ngelokhunjana. Ngalento azinge ukudla inyama angeke ungihlule ngelokhunjana ngezulu lezandla angeke ungihlule futhi uma ngabe sengene lokhunjana esigodlweni ngeke ungihlule lezi zinto zo3 mina ngicela nje nilawule ngoba nisile emqondweni kuyabonakala each and every day ukuthi na anisile emqondweni vele nikhulume anirizini anicabangi anicwaningi nivele nje niyolwa nina nje into yenu nje hayi ushaka lalelani phumani nemkhonto ukuthi kwenzakalani uyahlatshwa mfishane akakhonye uthi emdidi mfishane hayi kahleni nina kahleni hayibo 2024 manje funa abantu abasebenzisa umqondo before ukhuluma before wenzani awusebenzisa umqondo ucwaninge ubukisisa ukuthi na lento isukaphi ithini kukhulunywani la hayi kahleni nina bye.